siyakwazi kwakuhle futhi ukuthi sibuye sabuya ke la sakhuluma nawe ngokukhethekile sikhulume ngamaphupho igama uPastor weNingi. So bheka la maphupho ngiyathemba la khona njengamanje uyaphila ngathi uNkulunkulu anganibusisa kuvama umusa empilweni zenu ngamunye ngamunye nonke ngokuhlukahlukana kwenu ifiso zenu sifezeke kodwa ke uMandisa kwanele noma kwanele Mandisa uthi ke Pastor ngicela ukubuza ukuchazana ukuphupha ubona isihlahla sama-Wolintshi avuthiwe azayelo sekukabili lengibuyela ke leli phupho asivezela ukuthi into yokuqala esingayibalula la ukuthi uma uphupha ubona isihlahla sama-Wolintshi lolu phawu oluhle esayensi luvame ukubika ukuchuma mhlawumbe noma libike nje impilo ende kumuntu futhi emnandi kanye nempumelelo mhlawumbe esayo empilweni yomuntu. Futhi uma usuphupha mhlawumbe ubona ke ama-Wolintshi lolu uphawu nalo oluhle nolusho ukuthi mhlawumbe uzothola injabulo noma uzothola uzinzo kuzoba nozinzo mhlawumbe empilweni noma ukugculiseka nje empilweni noma ke emkhakheni ukubona njengamanje. Singakuveza futhi ukuthi uma uphupha la ubona ama-Wolintshi kungaba uphawu mhlawumbe lwempilo emnandi ngasho kube uphawu lokufeza mhlawumbe kuyifiso noma ke kunamathuba amahle ukuthi ungathola mhlawumbe uthando mhlawumbe noma umshado noma nje izinto zohamba kahle othandweni ukulona yabona. Asiphethe ke ngako la ukuthi mhlawumbe uma ubona ama-Wolintshi kwesinye isikhathi keze kube uphawu olusuke luphinde luchaze mhlawumbe ukuthi uzohlangana nomuntu mhlawumbe ongahlabamba iqhaza elihle nelikhulu empilweni yakho esikhathini esizayo noma kungahle uhlangabezana nomuntu nje ongahle ukuthi mba ngothando. Siyabonga uNkulunkulu enibusise.